nje bafowethu angiphezi ingqophamlando yenzeka eMdletsheni. Ngingaqinisekisa ukuthi lo mcimbi usuzoba khona minyaka yonke, nokuthi besingenawo ama-sponsors. Ngiwenze nje, ngangiwenza nje umkunzi, ngavele ngakhomba nje isigcawu lapha ezansi kwasekhaya ukuthi hayi nazi isigcawu lapha ezansi kwasekhaya. Ngikhombise nje abantu ukuthi into ethinta umcimbi nokujabulisa abantu ngingakhona ukuyenza. Inkinga iqala lapho mase kufanele kuxhaswane, kunezitadium ofanele ikhokhelwe imali ezinkulu, kanti ekhaya lapha ngikhokha ngalutho. Angikhokhelanga ivenue, ngangikhokhela nje kuphela isound, ukudla kwabantu ukuthi abantu badle phela ngoba kuyadliwa abantu mabefika ekhaya. Kobe impumelelo bafowethu, lokho enikwenze kumina lapha bafowethu angikwazi ukungayibongeli. Futhi angidinga nokuthi ngize ngenze ipost yokuthi ngizoba live, ngize ngithi ngizovela live manje sengenza ipost yabo, ngenza ihaba. Ngithe nje angibonge nje bafowethu, ngiyibongele bese nginitshela ukuthi niyingxenye bafowethu yokuthi ngikhule. Ekukhuleni kwami nje niyingxenye kakhulu bafowethu. Ziningabe izinto ezinhle ezingenza ukuthi mina nani sithandane, sibonde. Ngaphandle koku-entertainer lezinto ezingumsangano lezi ezigcwele lapha kumaskandi, uyabona, nokunaka nje indaba, uyabona. So sengumuntu nje bafowethu ozoyishayela ingoma isikhathi esiningi.